Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uzwakole wadilika uWelile Mchunu kuSgwebo sentambo kanye noDlubheke emva kuba kube khona umuntu othe wabaposta wasebabiza ngeinsizwa. uWelile kudine wathi ukuthela wagana unwabu ngalawo mazwi abese shiya ngalazi kulabaculi ekhala ukuthi abasona izinsizwa ngokuphelele. Kanti ke wafethu waphatha inkulumo kakhulu awuzizwele ukuthi kungani esho njalo uWelile awubambela ungathi uzwe ngentatheli ka YouTube. Uyayincengela ke uGay. Uyayincengela. Umsizwa wabani? Wena Dlubheke njengoba ukhipha indaba manje mina uvunga insizwa konsiza bekhipha indaba. Insizwa inazi indaba. Awungathezwa naDlubheke kuphi khona? Ungafuna ukukhuluma indaba. Engatheza wena. Uyancetheza. Wena wakhipha nje isiminofu. Amakinati wawasineke iplate indaba yekhipha. Yekhipha. Angiphathi ke kaSgwebo sentambo. Umuntu othi mayengena estage exinga omunye umculo yomunye umculi umncetheza lokho insizwa nje insizwa kufanele kuyimele ingancethezi nina ninsizwa wafu ningizincethe lona nje uyayincenge lona esaba ke lo enesaba yancenga